you are young. They fear you because you are the future. It all simple. I say what I like. Steve Biko wrote what he like. I am Skillcomer. I will say whatever I like. I really wonder what is going on I really wonder what is going on his head. He's going around insulting people. And he has normalized this arrogancy of going around and insulting people for no good reason. For no good reason. I think 2 days ago, lapho eshwathandayo embiza ngamagama onke uMakatazidudla uTshatha uGodo ethi akasiyi umZulu kwangempela nje bengekho kwaNongoma futhi uyena umZulu njengoba lapha kwaNongoma emthuka embiza ngamagama onke embiza ngenina embiza ngevaka ngembuka ngawo wonke amagama ungawacabanga lawo. Now uvela ithombe uTshatha uGodo ukhona kwaNongoma kakhetha umthandayo uzovalelisa kwisilo samabandla onke ubhejane ephuma esiqiwini ungangezwe lakhe isilo samabandla onke kuyavela lapho uTshatha uGodo ehleli namakhosi ngoba lithi izwi uthatha into engelutho ayenze itho ayithatha ibeke ehlalweni namakhosi kuba njalo nje uma ukwazile ukufunda kuyiphatha umuntu uphatha ngokuhlonipha nangesizotha. He's going around ngizomchunu and insulting people and abantu abaningi sebeya entertain lento le and they have normalized his arrogancy and his rudeness. This is not on. Lento ayikho yinhle ezulu omnyama ondlela zakhe zimhlophe. Ayikho yinhle lento bantwana bakaphunga noMageba ukuthi nivumele umuntu omdala njengongizwe ovelele emphakathini ehambe going around ethuka inhlamba isibonele sinjani engane zakwethu. Simbonile uMfowethu uGodo uMakatazidudla inqolobani abayigudlayo bethi igcwele ikhwembu kanti igcwele amahlezi ihleli nenkosi yasemacambini. Sayibona ihleli nenkosi yasemazibeleni. Sayibona ihleli nenkosi yakaSenguye. Phansi kwakhetha umthandayo kwaNongoma. Bezo paying his last respect to His Majesty, the King Godzwelithini kaBhekuzulu. He was there. Nazi ithombe siyayikhulumela. Lokhu ngizwa kade kusho ukuthatha people uthi ethuka noTira. Hayi bafowethu umuntu medinga usizo let's help this guy man. This guy mina iyona proposal yami ukuthi this guy need help. Yes, mesiqala besithuna amancoko and so forth. Akanayo inhlonipho at all. Akanayo inhlonipho at all. And ngisazoyenza ivideo lapho ngizoloya ngithatha khona ama clip engene emabuthweni ekhulume nabantu abadala noma kanjani. Yabo nje kukhona ivideo engizoyiposta la ekhuluma nomgilichi. Yabo umgilichi uhlonishwa kakhulu ibutho. Yena uqale izolo ukube ukuhamba nebutho. We know ukuthi ade ehlala ema-suburbs esasebenza ukhosini hambela phezulu. Uqale izolo not 99 izolo. Uqale izolo nje bakukhothema inkosi nje isilo samabandla onke ukuhamba nebutho ngokuphelele. Usuka lodwa yena seyinsizwa seyibutho lakwaZulu yena. Come on guys. Come on guys. This if lento izoqhubeka kanjena izospoilela ingane zethu. We are seeing even people in social media platforms go Facebook, Twitter, Instagram and so forth. Sebeqala benormalize lento ukuthuka inhlamba bekhuluma kanjani nabanye abantu. We are Africans. Where is the spirit of Ubuntu? Where is the spirit of Ubuntu among us? Which consolidate the respect for who you are.
ukuzazi ukuthi ungubani, respecting who you are in order for you to respect the next person. Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena. So if you are failing to respect another person, that means you are failing as well to respect yourself. So lento fanele ikhuzwe bafuthi fanele ikhuzwe indaba kaNgizomchunu. If he needs help, he must be rendered that help. If you need a counseling, umkhokheleni bafowethu abazokwazi ukum-afforda umkhokhela, nami ngingazama ngim-afford lokhu umkhokhela, abone i-counseling, abone i-psychologist, abone i-therapy, or whatsoever help he needs, man. Whatever help he needs, he need to heal, he need to come to his senses, because he's living just in another world where he just has normalized ukuthi ayikhale wethu, athuka umuntu message ayikhale wethu. You will see in these videos that I will post where he goes and ethuka abantu mase yabaleke esondele eduze kwababa uMgiliji, because ubaba uMgiliji is being respected by amabutho. Thank you guys, and ngidinwa ngempela, but thank you so much.